Mengifika kuyena wayithatha ikipa wayibeka phansi wangikhipha igazi la emunweni mekhipha igazi emunweni wayifaka igazi ikipazeni. Dadewethu shuthi kahle kahle wayothwala ngathi. Dadewethu impela indaba icishe ibe kanjalo. Ukuthi sife noma? Cha, hayi nani ngeke nize nife dadewethu because ngangithatha ngangifuna ukusetshenzelwa ngisetshenzelwe amadlozi ami kahle kahle ngangithatha amadlozi ami ukuthi iwona fanele angisebenzele kodwa ngithatha ngani. Imake dadewethu khona la ngisala khona wawuthatha amadlozi. Yebo. Akho. Yebo. Nawethu nje ufaka ikipa la. Yebo. Ukuthi kube wena wedwa uphumelela kanjani usazisa abandawonye. Ngangifuna impumelelo ngoba ungasho ukuthi asiphumelele sonke. Lalela dadewethu. Cabangela wena ngiyahlonipha Thombeza omkhulu ngiyacela kuwena ngiyazehlisa. Ngangenzela ukuthi njoba njengamanje imini engibeka ukudla etafuleni nidla ngami la ekhaya imoto yami nansi iyona engisebenzisa uma ngigijima. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele ngiphinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala. Ugaqele emkonteni awutuze emntwini suka. Uswala kahle lensizwa madoda. Untombi zimqome ebusungu bemini isaba masokazo. Na uyazi ke mangivela nje screenini sakho, it's all about indaba ezishaqisayo but egcineni hlezi kuzoba khona isolution. Phecelezi isixazululo ukuthi lezo ndaba sixazulula kanjani. Ungakhohlwa ukuthi mawubona nje ngivela ulike, ucomment, ushare on Facebook is Black Life TV, on YouTube it is Black Life TV. Ngibuyeleke futhi nalo hlelo lakho lithanda kakhulu oluthi sikhipha izimfihlo. La eceleni kwami kunosisi osibhalelile kunemfihlo afisa ukuthi azosisherela yona. Ngiyacela ukuthi la ukhona njengamanje ungabusanyakazi uhlale kanjalo uphuze utiye lakho ngoba ngenzeka ukuthi lento le azoyikhuluma ngayo into owake wahlangabezana nayo ngeke uze wazi. You will never know. Basho njalo abelungu. Uyaphila sisi? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela utshela ababukeli beBlack Life ukuthi ubani udabuka kuphi. Okay, sanibonani balaleli, igama lami nguSimangele ngokaHlophe, ngiqhamuka kwaNongoma. Oh, okay. Ukhulele khona kaNongoma? Yebo, ngikhulele khona. Ukhulu uhlala nobani? Bengihlala nobaba, nomana, nogogo, nomkhulu, nosisi bami abawu3 nobhuti bami abawu2. Okay. So njengamanje uhlala kuphi? Uhlala eMlazi. Oh, uhlala emzini wakho? Yebo. Okay. Uhlala eMlazi. Okay, ngaphandle nje kokumosha isikhathi, ngizocela ukuthi usichazele kahle kahle ukuthi uze ngani namhlanje. Okay, namhlanje ngize ngokuthi bengicela ningisize nginemfihlo enginayo ebengifuna ukuqaqa ngiqaqela umndeni wami. Shuthi ekhaya nje sikhula besifunda okay saphasa impilo yangaya phambili. Futhi kwahamba ugogo washona nomkhulu washona nobaba washona kwaphinda kwazogcina ubaba kwaba uyena ushonayo. Sasala singane sodwa. So impilo ibingakwazi ukuqhubekela iye phambili ngesimo sokuthi la phakathi kwethu amsekho umuntu omdala okhona njengamanje. So ngase benginayo umngani wami bekhona empilweni yami. Kubona konke lokho ebewenzeka ubekwazi futhi ubebuka naye ngamehla akhe ngoba besingena okuhlupheka kwangaba khona umuntu osebenza ekhaya ngoba besihleli singabe kulo TV netafuleni. Yes. Okay. Yes. So kahle ngashonelwa abazali. Yebo. Nasala ninodwa sodwa nje singane. La kwaqala khona lesimo sashintsha. Yes. Naqala kwaba khona indlala. Yes, kwaba khona indlala. Okay. Yes. So wiziphi inyathelo wasuyithatha ke wena? Okay, nje bese ngishilo ukuthi benginomngani wami, shuthi umngani wami vele ngihlala naye eMlazi. Okay. Shuthi ngisahlala phansi saba nedili ukuthi no asikhulume lento why ngizoxakeka kuze kube sekugcineni. Wasethi umngani nami no sima ngicela ukuthi mfethu usukume because uma uhleli kanjena ayikho into ezulu ngempilweni. Wathi enena unobaba yena amaziyo angakwazi ukuthi angisize angikhiphe kulento le kulosizi lo lesikulona njengamanje. Yes. So okay ngathi mina okay mngani nami singahamba ikhenke ngangisi. So sahamba ke saya komunye ubaba emthwalumi. Okay mengifika kulo baba lona ubaba ongwenya.
Okay, mengifika kuyena ubaba uNgwenya uyinyanga. Wathini kumina? Wathi wangibuza ukuthi yini inkinga yami, ngachaza inkinga yami. Wasethi okay, ngicela ukuthi sima uhambe ubuyele ekhaya. Uma ufika ekhaya uzofika uthathe iskipa sabhuti wakho omdala. Uthathe iskipa sasisi wakho omdala bese uthatha lezi zonke laba abancane ungizele nazo ungibuyele nazo. So ngahamba ke nami ke ngaya ekhaya ngafike ngakuthatha ke lokho ke. Ngabuyela nakho ke emuva ke kuyena ke ubaba uNgwenya. Mengifika kubaba uNgwenya the first day ngiya kuyena wafika wadonsa igazi lami la kulomuno wacwila walifaka okhambeni la ekhona igipa zeingane zasekhaya. So emveni kwalokho ke wangitshela wathi le mfihlo le ngingayitsheli umuntu because lento ayenzile la kulokhamba ungathini uthathe amadlozi ami ogogo bonke obaba abazali bami wabathatha wabafaka lokhamba. So mina ngisenzelwa ayibona njoba nginomuzi nginemoto kuyimina ekhaya engisebenzayo is true as ukuthi ngantshontsha idlozi lami. Yebo. Manje nginemfihlo ke ekumele ngitshele udadewethu omdala kumina. Ngoba njengamanje kubona akwenzeki lutho imina engiright ekhaya bona abanalutho even ingane zabo aziphumeleli zifundile zino grade 12 ayikwazi ukuqhubekela phambili ngenxa yami. So bengicela ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngithule le mfihlo usisi wami usekhaya njengamanje. Yebo. So ngiyakuzwa uthi waya enyangeni yathatha igazi lakho wathatha igipa zazo zonke ingane zakini yase yaligcoba kuzona zonke igipa zengane zakini. Okay, so wena mawukwenza lokho wawukwenza ngoba ufuna isimo sishintshe kuwena kuphela noma wawufuna ukuthi isimo sishintshe kuwona wonke umuntu? Webhuti ngangifuna ukuthi isimo sishintshe kumina ngedwa because ngangifuna ukubona ukuthi lento engenzise yona ubaba uNgwenya iyasebenza yini kanti vele ikuyinto vele esebenzayo ngoba kuyimanje bona abanalutho abasebenzi nje bayahlupheka abaxekekile bayalamba imina engiright imina futhi engibasupportayo. Okay, wena ukazi ukucabanga ukuba zamela mhlawumbe umsebenzi ubone ukuthi ngenzakala kanjani la usebenza khona mhlawumbe uthathe oyedwa umfake khona? Ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibazamele la mina engisebenza khona ngoba ngisebenza mina laphayana ngisebenza vele ngamadlozi ami. Oh, usebenza ngamadlozi vele. Oh, okay. Okay, ngiyakuzwa ke manje ngiyakuzwa. All right. So uthi manje wena ufuna silanda usisi wakho ukwazi ukuthi umchazele. Yebo ngimchazele le mfihlo le. Okay, iyiphi imbangela ebanga ukuthi manje ufuna ukutshela usisi wakho yini le banga ekushushayo ukuthi manje khuluma boss? Imbangela yokuthi ngicele usisi wami ukuthi ngimtshele le mfihlelo yami ukuthi mina manje angisakwazi ukulala ebusuku ngenxa yokuthi ngoba ubaba uNgwenya walo wathwebula idlozi lami manje bayabuya bayangilontonje ebusuku angisakwazi ukulala ebusuku ibona. Bayangidonsa bayangiciphiza bayilwane bafika beyilwane manje angikwazi nginayo yonke into kodwa angikwazi ukuya phambili njengamanje. So mabefika kuwena ebusuku bafunani? Mabefika kumina bangibuza ukuthi why mina ingane zasekhaya ngibukele phansi zibe kanjena ekubeni mina fanele lento le ngingayenza mina ngikhulume kubona ngixolise sithole isombululo sokuthi yini lena le yenza ukuthi mina ngiphumelele ngedwa bona besale bedabukisa kanje emhlabeni. Okay. Ngiyakuzwa. So nabo bake babe nabo yini babe nayo yini imibuzo yokuthi kungani wena uphumelele bona babekule? Banayo bhuti angifuni qamanga banayo imibuzo because mina sometimes ngibuye ngakwazi ukubaphendula ngoba into engayalwa ngayo ngeke ngikwazi ukuyeqa ngoba ngayalwa kwathiwa yikho into efanele bayazi ngami ukuthi why ngibe phezulu bona babe phansi. Yilokho kwaba imfihlo yakho nje imfihlo yami engangokuba ngangafanayo so angikwazi ukuthi ngingayivala ngize ngiyofana ngoba angikuthola ukuphumula. Okay. So manje awusakwazi ukubuyela kulo baba lo kwakuyena yena ohambe neyigibu yekuyena umtshele ngalento eyenzakalayo? Bengakaze ngiyeke kuyena. Bengakayi kuyena. So bengisafuna ukuthi ngiqale ngithule le mfihlo le kumndeni wami usisi wami qala hayi ukuthi ngibatshele bonke njengomndeni uqala nje ngithule kumafungwasi kababa. Okay.
Usunesikhathi esingakanani ifihla lento? Mengicabanga it's ngino 15 years ngifihlile lento. Ngino 15 years. Yeah, ngino 15 years. 15 years. Okay. All right. Cabanga ukuthi singasapholisa amaseko. Asivele nje sihambe siyomlanda usisi wakho akwazi ukuthi ayizwe naye le ndaba. Yebo, akube njalo mfowethu. Akube njalo. Bengazi izinto ezifana nalezi ziyenzeka. Hayi ziyenzeka futhi. Ziyenzeka nami ngangazi ukuthi ngiqhoma entweni vele egcineni vele ngeke ngikuthole ukuphumula. Yes. Bukele emakhaya. Njengamanje siyahamba siyolanda usisi. Wasizwe kuyena yena omdala uzomchazela lo daba angichazela lona. Ngicela ukuthi uhlale kanjalo ungasuki phambi kwescreen sakho. Wena ungasendla sithathe usibeke. Danko. Sesami yaphela. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela utshela umbukelo weBlack Life ukuthi ubani wena usuka kuphi. Ngunokulunga wakaHlophe, usuka kaNongoma. Okay. Uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. All right. Unihlobene. Udadewethu. Okay. Okay seswami. Ngizocela ukuthi uchazele usisi lento kade ungichazela yona njengoba injalo. Okay. Ngiyaphila dadewethu. Ngiyaphila mntama. Ngiyaphila Thumbeza. Okay, njoba sila ngiyaxolisa ngokuthathela phezulu. Njoba silana kunezinto esengihambe ngahamba ngaze ngafika kuzona nina njengomndeni eningazazi. So ngihlale phansi ngacabanga ukuthi kulento lena ngoba nginenkinga ngibone kuwena omdala ekhaya futhi onemfihlo ongikwazi ukuthi uma imfihlo zami vele zaziwe wena ingako ngibize wena ngoba ngenzela ukuthi into engizokutshela yona ngiyazi ukuthi vele ngeke ukwazi uyidlulisela phambili. Yini sekwenzeke manje mntana? Hayi dadewethu kona akubi kakhulu kodwa nje uzoza nendlebe ngize nendaba. Kukanjena ke dadewethu njoba ekhaya usibonile isimo sasekhaya sikhula sehlupheka. Ubaba washiya, uma washiya, umkhulu, ugogo kashiya, sonke sasala njengomndeni siyingane. So njoba sasiyingane kwangaba khona umuntu osebenzayo nami ngahlala singasebenzi nibona silala singadlile nezingane sonke sizwa imali egrant. Yeah. So manje nginomngane. Ngiyacabanga ukuthi awumazi umngane wami ngihlala naye eMlazi. So umngane wami uke wangithathisa uhambo. Sahamba naye, masihamba naye siyapi siya eHluhluwe. Kwenziwani lapha eHluhluwe? Omunye ubaba osizayo. Usiza ngani dadewethu? Lo baba lona ngizoyiqala nje phansi endaba dadewethu. Shuthi umngane wami wangisa kulo baba uzongisiza ngokuthi impilo yami ngizophuma kule mpilo engiphilayo, ngizophila enye impilo, ngizoba right. Uzophuma empilweni oyiphilayo? Thina wangasibala thina. Cha angaze nginibale because ngangifuna ukwenza ngedwa nina ningekho kulento le. So ngihambile ke nomngane wami ngifika lapha yana ngathola ubaba uQulu. Mengifika kubaba uQulu wangishuthi iqala kanje lento ubaba uQulu. Ngafika kuyena wathi ngane yami uzengane ngamchazela ukuthi ngixakekile baba angisebenzi nasekhaya sisebenzi sashiwa abazali so nje sisabantu abangasibenzi. Wathi lo baba ngizokusiza futhi uwena wedwa ozoba nezinto. So ke lo baba lo wasethini Simangele hamba uye ekhaya. Mufika ekhaya uthathe iskipa saso sakho omdala esabhuti wakho omdala bese kuba ikipa zalaba abanye abancane. So ngafika mina ekhaya ezosiza wena. Nami ngangazi ukuthi wefuna ukuzenzani. So mangifika nami ekhaya ngafika ngathatha ke nami ke ngahamba ngayisa kena. Mengifika kena wayithatha ikipa wayibeka phansi wangikhipha igazi la emnweni mekhipha igazi emnweni wayifaka igazi ikipa dadewethu shuthi kahle kahle weyothwala ngathi. Dadewethu impela indaba icishe ibe kanjalo ukuthi sife noma cha hayi nani ngeke nize nife dadewethu because ngangithatha as
ngangifuna ukusetshenzelwa ngisetshenzelwe amadlozi ami kahle kahle ngangithatha amadlozi ami ukuthi iwona kufanele angisebenzele kodwa ngithatha ngani imali dadewethu khona la ngisala khona wawuthatha amadlozi yebo akho yebo nawethu nje ufaka ikhipha la yebo ukuthi kube wena wedwa uphumelela kanjani usazisa abandawonye ngangifuna impumelelo ngoba ungasho ukuthi asiphumelele sonke ulalela dadewethu cabangela wena ngiyahlonipha Thumbeza omkhulu ngiyacela kuwena ngiyazehlisa ngangenzela ukuthi njoba njengamanje imini engibeka ukudla etafuleni idla ngami la ekhaya imoto yami nansi iyona engisebenzisa uma ngijimela ngamandlethu kodwa yebo dadewethu yini lo uyenza uthi ngimdala mina ufaka unginikeze kube yimina onginikeza imfihlo zakho kuqala kodwa ukwazanga ukwenza lokho wahamba ngale ngasese nomngane wakho awubuyanga weza kumina wazothi dadewethu naku ngithola umngane kanje waye ungabuyanga uze kumina kube mina ngimdala uyasho nokusho yebo Thumbeza ukuthi nami ngangibona isimo sasekhaya ngendlela besihlupheka ngayo sixakeke ngayo manje lento le ngangiyenza nobaba uqulu siyangixaka ingako ngifuna ukugonyuluka kwena ngikhipha ingonyuluka yonke into yami engaphakathi njengodadewethu ngoba angikwazi ukuthi ngiqonde abantu abadala abangaphezulu kwethu ngcono lolu daba ngithule kuwena wakwenzani ke lo baba shuthi ke ubaba ke abeseqedile ukwenza lezi zinto ke amese eyithatha lezi kipha zenu ayifaka ukuhambeni amese ke hamba nazo ke ayibeka la engazi khona izwani somandla izwani sihamba ngenkambathini yebo dadewethu yebo kumayelana nani kumayelana nokuthi mina kufanele mina ngibe phezulu ngoba mina vele ngiphezulu kunani thina sikhothame kuwena yebo washo kanjalo njengoba vele ukwenzakala manje dadewethu thina nje usho ukuthi njengoba thina sifundile yebo sinamajazi kodwa sisebenza imina dadewethu imina ngacuya dadewethu ngicela ningixolele ngacuya abazali ngacuya ogogo kona kuba buhlungu kodwa phela ayikho into engizoyisho ngoba ngayalwa kwathiwa le mfihlo ngingayikhulumi kuze kube yinini thina sihlupheka wena uphezulu kuze kube yinini usho ukuthi kube wena wafa nje buyikhipha manje le mfihlo yakho kube wafa ngabe thina sisele simphuphe kanje yebo dadewethu ngoba ngizokutshela nje Thumbeza njengosoma omdala ingoba kunenkinga fanele wenziwe lo mcimbi lo hlongozo ukwenziwa ngoSeptember ngeke umcimbi wenziwe uzongitshela ngoba sokuthi khona imicimbi ekhona yebo dadewethu ingakho bengifuna ukuhlambuluka kwena ukuze ngikwenze lo mcimbi kumele ngibuyise umkhulu manje angikwazi ukubuyisa umkhulu uzombuyisa kanjani yebo dadewethu ingakho ngibize wena ngoba ngifuna ukuthi uhambe uyongikhulumela nabadala ukuze banginike uxolo mina ngokukhuluma nabadala kodwa wena wawubasebenzisa abadala uhamba lebukhoshosho yakho yebo dadewethu kunjalo mase sonenkinga sodinga mina ukuthi mina ngiyokushisela impepho manje ngizoyishisa kanjani impepho uma phethu manje dadewethu nginenkinga dadewethu nginenkinga angikwazi even ukulala bayangifikela dadewethu bayangibuza nanokungibuza ukuthi why ingane zabo hlupheke kanje ngenxa yakho ucabanga wenza into yasemndenini ucabangela iwena ucabangela umndeni wonke ukuthi umndeni wonke uphakathi wena ucabangela iwena ukuthi thina sikhothame kuwena dadewethu nami ngifuna ingqubekela phambili ngiyazinyula ukuthi nazo zifane njenganami ngifuna ingqubekela hayi akusiza ukukhala kwakho akusiza futhi wena sisi wawungambulala omunye womndeni wengambulala omunye wakithi yebo ngangambulala ngenxa yemali nje iyodwa ingoba phela ngangazi ukuthi ukumbulala kwami vele ngizokwazi ukuthi ngisize nina njoba vele nikuxakekile ninje okay inhloso yakho ukuthi thina funa sikhothame kuwena ngaso sonke isikhathi thina singakwazi thina ukuqhubeka nezifundo zethu hawu ngiyaxolisa Thumbeza ingakho ngibize wena njengosisi omdala ukuthi awusho isisombululo ke salento yakho ngoba phela amadlozi efuna abuye nathi siyafuna ukuthi asisebenzele nathi siyadinga ukufana njenganawe isisombululo dadewethu ilesi sokuthi kuzomela ngibuyele kubaba uqulu azama ukungigeza sigezwe sonke njengomndeni ukuze sigeze namadlozi yonke into ukuze kukhanye ngoba phela manje akusakhanye lutho ukuze kuqhubeke kwenziwe lo mcimbi ngeke ngesenzeni umcimbi ekubeni ibona ngabaquya imake dadewethu shuthi njengoba wena usuhambile ngale futhi wayothola ukuthi naba sebeyakubuyela manje yebo dadewethu ukube wena awuzange uzuyenze le nto shuthi ngabe nje uhleli urelaxile thina sikhothama kuwena kunjalo dadewethu kodwa ke ayidli ishiyele dadewethu ayidli izwani nalapho usangithuka ayidli ishiyele futhi ini dadewethu hawu ngiyakusola uyangithuka khona phakathi ngiyaxolisa dadewethu ngizocela uxolo kodwa ngiyacabanga ukuthi
i-solution izoba khona, izokwazi ukuthi ngibuyele babuxulu sigeze namadlozi, sikuxolise emadlozini ukuze ngikwazi ukuthi neqhubeke umcimbi ephambili. Into ozoyenza nini le? Izoyenza nje khona ungaboshayo uSeptember. Manje masuyenzile leyo nto thina impilo zethu zizoba right nathi. Zizoba sihamba right. ngemoto njenganawe. Dadewethu kuzoya ngokuthi uzowuthola ngakuphi umsebenzi ozokwazi ukuthi ukuthatha ukubeke. Uyalibona kodwa iphutha lakho kuyona. Yebo, mfethu ngiyalibona iphutha lakho. Uyazisola nje kodwa ngathi akaliboni. Ukuba selfish lokho okwenza. Yebo, bhuti ngiyabona. Uthatha amadlozi uwenza wakho. Ebese ingane zakini zihlupheke. Ingakho ngize la kunina bafethu ngoba bengazi ukuthi nizokwazi Awusangihlebeli nami ngimdala kunawe. Ungihlebela uthi sisi wami nako ngithola kanje. Ungibizele eceleni. Awu ngiyaxolisa dadewethu. Uphi manje lo mngane wakho lokhu yena oyekufaka kuyona yonke lento? Umngani wami wangidokela nezwe kumanje ifoni yakhe ayisangeni akusenzeki lutho. Uyibona-ke into yabangani. Into yabangani iphetha kanjena into yabangani. Sesima ngikuzwa la uthi wena wawungabulala ngisho owakini. Usho njalo. Yebo, usho njalo. Futhi wena awunalo uthando losisi bakho kahle kahle. Unethando lemali. Unothando lemali ngaphezulu kwethando legazi lakho. Cha bhuti kuloko ngishiso ukuthi ngangivumile ukuthi ngangambulala umuntu wasekhaya ngoba ngibuka isimo esikade siphezulu kwaso besinzima kakhulu bengenza noma yini. Bese sihlale phansi sibonisane njengengane ndawonye esitakulani. Ngabona sisiwami ukuthi le nto le izongithathela isikhathi eside lento ngangifuna into esheshayo. Ufuna uwendila nento esheshayo umthetho wakho. Yebo dadewethu. Ukubulala umuntu ubona ukuthi kwakuzokwenza izinto zibe lula. Ngoba phela ukubulala umuntu ikona okwakuzokwenza izinto zibe nzima kakhulu. Phezulu kwalokho ubulala umuntu wakini. Yebo dadewethu, yebo Nkosi yami, yebo ingakho ngizocela uxolo. Akakwazi kodwa ukuthi avela akuxolele nje kalula kanjalo. Uyayazi lento oyenzile ukuthi inkulu kanjani, ibhlungu kanjani. Yebo bhuti ngiyazi kodwa ngizozama ukuthi izinto zethu nami kanye nabo siwumndeni zibuyele esimweni. Okay. Ngiyayizwa i-meaning yalento. Uthi lento wawuyenza because of indlala yakini. Yebo. Okay. Unokuba selfish. Nomona wawukhona. Kodwa manje wesezicabangela yena. Nokuthi nawe ufuna ukuthi kube uwena onamandla kunodade beni. Nami ngayithola sengiphakathi kulezi ziba because ngangathandi nami ukuthi ngibe kulento kodwa ngabona ukuthi ukuthatha kwami lento mhlambe bona babengeke bachaphazeleleke kodwa manje sengiyabona ukuthi uvimbile kune-bridge elivimbile angikwazi kwenza lutho umndeni wami ngushiye ngaphandle. Ukhona nje usisi wakho omdala wayengayenza imizamo kunokuthi wena ngoba ngakwazi ukunikhulisa wakwazi ukuthi anikhulise because lento yenza njengamanje wayibona ekuqaleni ukuthi wrong lento ukuthi nje uthatha izikipa zabo uye nazo enyangeni already sekubathakatha lokho kwakufanele uyibone from lapho ukuthi lento wrong because uyabona njengamanje ukuthi sewukugibo lingakanani sekumphumela omubi. Uyawubona umphumela manje ukuthi sekulimala impilo eziningi kanjani impilo yakini ayisamile ngenxa yemhlupheko seyime ngenxa yakho ke manje. Yebo Nkosi yami bhuti ngiyaxolisa ingakho kumbizile sisi wami ngizoxolisa ngicela ungamukele Thumbeza ngicela ungamukele ngenhliziyo yakho yonke. Hayi mina ngenxa yemali zakho ngoba unezimali vele siqumama uyasihlula vele lekhaya wena yenza ngale ndlela oyenza ngayo angithi unezimali thina ayikho into esizoyenza wena ufuna ukhiphe zona le mali zakho ulungise lapho lawona ekhona kodwa ke ayikho into esoyilungisa abantu abadala bekhona. Yebo ufuna uhlanganisa umndeni ke wena ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza lo indaba yakho wena ufuna uhlanganisa umndeni. Yebo dadewethu ngiyakuzwa. Nami ngimncane ngimdala kunina kodwa ngimncane uyazi nawe siphethwe kodwa ngiyacela dadewethu ukuthi ungikhulumele nabadala ngoba lento inzima angikwazi ukuthi ngiyoguqa abantu abadala ngithula into ekanjeni. Mina ke sekuthiwa ngayiqala ngalapi. Ngiyacela sisi wami ngicela uzami mhlambe noma oyisihlobo wegazi lethu umhlebele lento ukuze kwazi ukuthi iqhubekele ngenze lo mcimbi efanele ngikwenze nina seniklini nedlozi seliklini lingasangihluphi ngalendlela engihlupha ngayo. Hayi unesibindi. Sesukudlala ngazo zonke izinto ungadlali ngabantu abadala. Into engadlalelwa kuyona ungalinge nje udlale ngabantu abadala. Ngadlala ngazo zonke izinto. Ngiyaxolisa kakhulu ngicela ningixoleleni Nkosi yami ngiyaxolisa. Ngiguqa ngamadolo ngithi ngiyaxolisa. Sis athina wakho amazwi. Hayi mina bhuti ngithi abuyele kuyena ubaba wakhe lo. Nomngani kube kuya ngokwami bengizothi akamfuna azamthola. Baphinde naye umngani wakhe lo ukuze ezobona ukuthi inkinga amfaka kuyona isimenze wabanjani.
Yeah. Ngicela utshele umbukeli advice ngayo yonke lento le. Oh okay balaleli. I-advice yami eyokuthi uma kukhona umuntu ongilaleli njengamanje eyokuthi uma kuzothatha isinqumo esizoba unzulu empilweni yakho qala ucabange 1 2 xhumana nomndeni wakho 3 hlalani phansi nomndeni nikhulume nomndeni ukuthi kune step ufuna ukusithatha ngoba lezi zinto lezi muzokwenza ngendlela engekho emthethweni iyashaya lento le iyakushaya empilweni ngoba uyuthi usuphezulu ubuye back down uze phansi njengamanje manje ngibuye back down ngiphansi manje sengiyabuya ngizogoqela umndeni wami ngento engayenza ngingedwa umndeni wami wona ungekho so balaleli ngiyacela ukuthi enene uma ngabe noma ngabe kuthiwa uqayeke kanjani noma kuthiwa uhlupheka kanjani kodwa musu ukuthatha isinqumo sokuthatha into ongayazi ngoba egcineni izokujikela njoba nami singijikelile. Sis ukuze wena ube right emoyeni ngiunderstand njengamanje kuningi eplatini lakho onakho since uzo yonke le. Kuningi ngempela. Ukuze ube right ufisa ukuthi kwenzakaleni from now on kuya phambili. Yabo nje impilo esiphilayo thina esiphilayo bese siyamukela. Uyazi naye sinkinga simphuphe sisizo uyena sihleze sishaya incingo sifuna yena kuba uyena osizayo ufaka imali manje mina into ebengicela kusisi wami ukuthi akabuyele kulomuntu wakhe amchazela ukuthi sekuhambe kwahamba kwaba kanje ngoba manje akuselula ukuthi ahlehlele emuva funa abe nesisombululo salento yakhe nathi siyafuna ukuphila siyafuna ukuqhubeka nathi nempilo zonke into zethu nathi zikhanye zibe right manje into esizenzayo zisebenzela yena yeah Sisebenzela yena sisebenzela yena yonke into esiyenzayo sisebenzela yena and yonke leminyaka nazi ukuthi asazi ukuthi kwenzekeni yeah asazi ukuthi kwenzekeni kanti yena uyazi. Siswami ngicela ukuthi wenze njengoba esho sisi uthole nomuntu okuyena yena wakufaka kulento ngizobuyela mfowethu njengokuyiqala kwenu lento naye lo mngani wakho iqedeni futhi kube khona isitafu uyazi mntana siyakuthanda mntana uyakwazi nami ngiyithanda njengomndeni wami kodwa manje into ososifaka kuyona bese ngazi thina nami ngisifake kulobisho ngithi nami ngiyasiza dadewethu kanti ngiyona so ngicela uxolo. Hayi siyakuzwa kona kodwa kwazi kwanzima hayi kunzima. Sibonga kakhulu sisi. Yeah. Mbukele sicela ukulivala la uhlelo lethu namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi ngaso sonke isikhathi. Uthando lakho sitshengisa lona nayinoma ikephi enkundleni zokuxhumana nayinoma ikephi la usibona khona. Siyabonga nje kakhulu ungakhohlwa ukuthi ulike, ucommente, ushare, usubscribe. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.